Iqiniso. Kunezifundo ezicacile ezingafundwa futhi okufanele zifundwe ohlelweni lokhetho lwaseNingizimu Afrika. Uma kungenjalo, sizoqhubeka nalomsebenzi ongenazithelo, ongenamiphumela noma ushintsho oluhle ezimpilweni zabomdabu. Ushintsho lokuvota kufanele lenzeke ezinyangeni ezizayo, ngaphambi kokhetho lwasekhaya. Lokhu kwenzelwa ukugwema udlame oluzoqubuka uma ushintsho lingenzeki. Kahle fanele kuyovotwa kabusha uma sifuna ushintsho izimpilweni zezakhamuzi. Okwenzekile kuvotwa. Iziteshi zokuvota eziningi bezingaxhunyiwe ku-inthanethi. Ngakho-ke kwahlolwa ngamehlo omazisi abantu bavunyelwa ukuvota njengoba bengakwazanga ukuqinisekisa ngekhompyutha. Abantu bokufika banomazisi abafana nabezakhamuzi. Kusukuthi abafunayo, abangaphandle nabo bavotile. Umazisi owodwa ungasetshenziswa ukuhambisa amavoti amaningi njengoba iphepha lokuvota lingenayo inombolo yokulandelela umazisi. Abukho ubudlelwano phakathi komazisi owodwa nenombolo yamaphepha avotelwe. Lokhu kuvuna abantu ukuthi bavote kabili uma bekwazi ukususa u-enki. Kuvuna inkohlakalo yamavoti yabantu abangekho. Kuvune ushushumbiswa kwamavoti ezindaweni zokubala amavoti. Bahlulekile abaphathi bokuvotisa. Ngaphambi kokuthi osopolitiki babone izigidigidi zamarandi kule thenda. Lobu ubuchwepheshe obudala futhi obuhloliwe obungasetshenziswa ohlelweni lwethu lokuvota ngezigidi ezimbalwa nje. Isizekelo. Funda imodeli ye-Khorea Guy ibhizinisi. Iqiniso, isifundo esingafundwa ukuthi ebemaningi amathuba okuthi kube nenkohlakalo nokukhwabanisa kwamavoti. Ngoba sibazi osopolitiki bethu bakwenzile lokukhwabanisa. Abaphathi bokuvota fanele baqinisekise ukuthi lokuhluleka nezimbobo kwisystem ziyavalwa. Siphinde siyovota kabusha. Iqiniso elimsulwa leli.